Malume ubheke. Ngibukele inkanyezi la mshana. Yini umsebenzi wazo vele? Awungitshela mshana. Mawubhekile wena. Yini umsebenzi wenkanyezi? Mina ngicabanga ukuthi zenza kube kuhle sibhakabhakile. Ushayelani khona mshana? Ey, yabona mshana. Inkanyezi idlala indima enkulu kakhulu empilweni zethu. Ngoba noma kumnyama mshana, izona ezisikhanyiselayo. Kanti-ke nasemandulo okhokho babesebenzisa zona ukuze bazi ukuthi sesikuphi unyaka noma sesikuphi inyanga. Wow, so siyasebenzisana ukuze sikhona ukusinika yonke le information. Siyasebenzisana kakhulu ayithi uyabona njengale nkanyezi. Awungitshela, banebe yodwa bizokwazi ukuthi sikhanyisele iphinde siphe lonke lo lwazi. Cha, esingeke siyibone nokuyibona. Qinisileke mshana athi uyabona kufana khona-ke empilweni mshana. Kufana nazo lezi ngoma. Siyadinga ukuthi sisebenzisane njengazi inkanyezi esiphakaphakeni. Just like uma ukenzela itiye bese mina ngaliletha. Exactly. Athi uyabona ngithanda ukuthi uhlakaniphile wena mshana wami. Kunjalo. Kanti-ke futhi-ke ikona-ke phela ukubaluleka kwani kwe-collaboration. Clock it, malume, clock it. Clock it mshana. Ngikhumbulile Tawuza ungilahle ngikhumbulile